Ezinkundleni zokuxhumana kukhalwa nge-albhamu kaLoyo kaMaskandi engazibeki. Mbukele lethu kuhlelo la TV sikwamukele futhi kanti besihamba phambili sithi ezinkundleni zokuxhumana abantu abawuvala umlomo bakhala ngobumnandi be-albhamu kanti encane akaqeda kuyikhipha kulenyanga. Bathi abantu abaningi isezingeni kanti bamshayela nehlombe elikhulu ngomsebenzi wakhe aqeda ukukhipha. Bathi abantu abaningi lo mfana akageji nokwenza ukuba bancome kakhulu isenzo sakhe ngoba ngaso sonke isikhathi uma ngabe ekukhona umculo noma icwecwe alikhiphayo uhleze ethinta into eya ezinhlizweni zabantu. Kanti-ke naye lo kaMaskandi ongumuntu encane esenzo zondi ubese ephakamisa ukuzibongela kubathandi bomculo wakhe wonke kungasebona abathandi bomculo kaMaskandi kuphela. Kulapho kuze emveni kokuba ebonakale ekhipha ubufakazi bokukhombisa ukuthi umculo noma abantu bayithakasele kakhulu i-albhamu yakhe, lapho khona kubonakala izingoma ezithize zilokhu zihambe njalo phambili. Encane zondi ubese ephakamisa ukuzibongela kubathandi bomculo emveni kokuba bekhombise uthando nokwamukela umsebenzi wakhe ngesasasa. Bola khona ingoma ethi kwakumathanda nawo kwenzane nabantu abaningi abakholelwa ukuthi ihiti ngoba ithe mangabe ifika isiza ngqo ezinhlizweni zabo. Usola bathakathi ngempilo mathandana ngelinye ilanga solala singabuki. Usola bathakathi ngempilo mathandana. Mbukele lethu kuhlelo la TV izona lezi ezingamanqampanqampana bese kuphathele zona. Siyacela ungakhohlwa ukusubscribe